Some would argue and say, ubuNazaretha busayi inqubeko noma ukuqhubeka kwenkolo yobuKristu. Mhlawumbe at a certain extent ngingabavumela kodwa ngiphinde ngibaphikise ngoba uKristu kube khona kamuva kunenkolo yobuNazaretha. Inkolo yobuNazaretha isuka kwaJuda, uyayithola kuNumbers 6 lapho ikhazwa khona kabanzi ukuthi iyinkolo enjani. Inkolo yobuNazaretha umuntu onjani oba iNazaretha. Uma ngabe usuthabathe isifungo senkolo yobuNazaretha uyasihlukanisa nakho konke okwezwe ube sekuphila impilo ngqo ngokulawula noma nangokulawulwa uNkulunkulu. Usihlukanise nokuphuza oludakayo, usihlukanise nokudla okwedini, ibe sonyeke lihlukisekhanda lapho siphuma. Umyalelo loyo obiswe uNkulunkulu nomfunda incwadi kaNumbers 6 ichaza kabanzi ngenkolo inkolo yobuNazaretha. Inkolo yobuNazaretha ngoba iyinkolo kaNkulunkulu sifundiswa ukugcina isabatha ngoba isabatha umyalo oqala wabiswa uNkulunkulu emva kokuba eqede ukwenza umsebenzi wokwakha umhlaba nakho kokukhona emhlabeni ngosuku lwesikhombisa wabe sephumula. Wasekumisa after sanctifying usuku lwesikhombisa ukuthi abantu bonke bayakugcina isabatha. Alifikanga isabatha nenkosi uSheme, kodwa uSheme naye unikezwe uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba ukuba thina bakhonzwa kaNkulunkulu ukuze igcwalisela isikhonzo uNkulunkulu ophilayo sigcine isabatha ukuthi nathi lolu suku ngoba owadala izulu nomhlaba waphumula ngalo nathi asilihloniphe ibe sesiphumula ngalo. Uza ngesumthetho obuhlungu uma ngabe ufunda incwadi kaExodus 35 evesi lesithathu kuvela ukuthi ayikubasa mlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Underline this. Lowo naloyo olephulayo makafe. Mhlawumbe uzobuza ukuthi ngoba ekhaya selungazali isabatha seligcini thina njalo ngomgqibelo siyapheka siyabasa senza konke, why osingafi? Umuntu ongenalo ulwazi akakwazi ukuthi ehlulwe njengomuntu osuke esazi. Umuntu ongazi akahluleka njengomuntu owaziyo ngoba akafundisiwe ngaleyo nto. Uma ngabe kini makuvalwa la uthatha umngane wakho yena ekhaya uba kwakho ebeke imithetho ukuthi ngo-5 ufuna emagcekeni ibese wena ungafiki ngo-5 uzofike wena ngo-9 uhamba nomngane wakho esethatha induku emshaya ngeke amshaye umngane wakho just because umngane wakho wena it means ukuthi awuzange umthethe ekhaya dinga ngo-5 uzobe semtshela ukuthi lalela mbali lalela intombazane umuntu ongaphansi kwalamagceke usuke ngaphansi komthetho wami la ekhaya ungena ngo-5 yebo ubese umqhakazana nawe usumbonela umngane wakho eshaya. Kodwa mina as a Nazarite uma ngabonana ngene stairs ngibambe king stair bheka ngesabatha sengingofile phambi kwamehlo kaNkulunkulu ngoba ngiphule umthetho ngibe ngikwazi. Leli vesi incazelo yalo injalo khona abantu abangibuza ukuthi na why abantu bengafi bekusebaningi kangaka abangagcina abafike ngani ngoba uNkulunkulu wathi abafi. Cha, iBhayibheli uma ulifunda ufuna ukuthola umoya wokufunda ungalifundi nje like a magazine ngoba likhuluma ngemfihlakalo kaNkulunkulu. Inkolo yobuNazaretha wathi ngoba uNkulunkulu mabe yakha kwase kuba nohlobo oluthile lwezinkonzo eziba khona. Kukhona inkonzo yomgidi. Umthetho womgidi awumane nje bese uyasukuma ugide uvunule ufake imvunulo kuzona sekhala amacilongo kungashilo umnikazi wesonto ngoba inkonzo enzima iyatholakala futhi eBhayibhelini
encwadini yamaHubo 150 verse 3 umntumseni ngezigugu, umntumseni ngakho kokukhala nangemtshingo, umntumseni ngokusina. Kuyindlela yokukhonza uNkulunkulu ngoba ngenkathi sisina sisingaculi ukhonzwa ingoma zasemaceceni, kodwa sikhuluma lezi sihlabelela zona lezi zingoma ezintwele ezafika nezingelosi ushembe wasesasibhala phansi. Endaweni eyigcwele iNazaretha alivumelekile ukuba lihambe ngesicathulo. Why? Only because leyo ndawo isuke igcwele la kusuke kunoNkulunkulu khona, akufanele ukuthi uhambe ngesicathulo. La kusuke kuseduze khona noNkulunkulu awukwazi ukuhamba ngesicathulo. Just like kwenzeka kwa-Israyeli eGibhithe ngamhlazane uNkulunkulu uJehova evela ngesimo somlilo esihlahleni. Ngoba wayeseduze kakhulu uMose nesihlahla ekhuluma noNkulunkulu, wathi uNkulunkulu khumula izicathulo ngoba indawo okuyo ingcwele yaba ngcwele at that time kuba khona uNkulunkulu. Like kungenzeka inathesa imene inkosi uNyasi. Egroundini enazi kudlala umntwana ngebhola, kudlala irugby mhlawumbe noma kudlala isoccer kodwa ngecathulo. Kodwa ngalolu suku khona khona ushebe. Ngoba usho kuyinkosi engcwele asikwazi ukuthi sifake izicathulo. Kodwa uma ngabe ngihlangana noshebe edrobheni, ushebe ngahlangana noshebe lo street, ngizothoba ngithobela ukuthi inkosi. Ngeke ngifakele amehla abantu bese ngithi mina ngicela cha kumicathulo. Kodwa uma ngabe empile endaweni ethizeni designated area ukuthi anganekelisa kuyona just because lapho usavumela ukuthi kube nokungcwele kuyona, uma sengiyakho ngizosiphumula icathulo sami. Akiko phambi kwashebe ungayigqokile ingubo emhlophe, kodwa ngoba into ayenze ngoba sebona abantu bekhona ukuthi angibanikele laba bantu ngizwe isizo lwabo, uyakwazi ukuya kodwa besiphumula icathulo kuphela. Kunemhlangano kuleli bandla ekhona miningi, kodwa emkhulu mithathu, okaJanuwari, okaJulayi, oka-October. Iyalindela umhlangano. Ukulinda-ke ulindela uNkulunkulu, not merely ukuthi awudli at all. Kodwa kunezinto ezithile esizilindayo. Uma ngabe kuzobhekisisa kahle izincwadi ey'bizwa ngokuthi iTorah, zikuveza kahle ukuthi ngenyanga yokuqala yonyaka ukudla okunjani okudliwayo, ukudla okunjani ongadliwa. Noshebe kufika wa-aplya lokuthina ngoba ngoba inkolo esikuyo inkolo kaNkulunkulu lokwaya owayekhona kulaba ya okwabhala kubona ngesikhathi sabo seBhayibheli. Ziningi izinto ezingama-challenges siwulutsha esibhekene nawo, kodwa asinayo iplatform esihlala khona sithi let us engage. Yabona ukuba se-university bafethu nisendaweni enzima, nisendaweni enzima whereby uzothola ukuthi ekhaya akumekekile kahle. U-NSFAS kusikazi ukuyithathela isale isikhathi ukuthi ufakele imali. Bless ulambile likwenzela izinto siyagodusa ugoduka nokufa. Ngoba phela funa ukukholela ibless. Wenze njani esimeni esifana naleso? Isihlabelelo 203 asisiphileli bafowethu. Wonke amaNazaretha akabe kunye njengengoma likaSimene. Akungathi mangabe unext door wakho kuyinazaretha kodwa ubone yakhe impilo yakubo iphantsana kuneyakini ibe simbukela phansi. Ngoba ushebe njengoba lapho uzokwakha isizwe singcwele sikaNkulunkulu singabandawonye. Ihlazo likaMfowethu nothi umfowethu ozalo baba nomama kodwa ozalo kwakho ongushebe akube ihlazo lakho kube ukwena ligqibayo ukuze angazadla nabanye abantu. Ilezi siphakamise bengicela usiphakamisa. Ngicela ukubonga bandla lenkosi ekungilaleleni. I'm not taking it as
isivaliwe inkulumo yami ngoba nginikezile at the beginning ukuthi sondelani ku-BEC committee nithatha ama-details wami la ningazwanga khona ningacaciselekile khona mhlawumbe naku-questions of claims la ngeke ngicaciseleke khona niphinde ning-engage ngizimisele ukuxoxa nani ukuxoxa ngenkolo yona into engiyiphilayo vele yona into uNkulunkulu afuna siyiphile nokuthi sikhulume ngezindaba rather than ezinye izinto nethuba lomubi ithe ingoma yabangaphandle usathane sikunikile ithuba ehlizweni kepha umoya sincishile sekumnyama emphefumulweni nathi-ke asizijwayeze ukuthi wherever lasihlangana khona inkulumo eningi ibe about inkolo ibe about impilo ngaphansi kwenkolo ngaphansi kwesiko lokukholwa ngiyabona